Awuthi ngithinta ukapteni ngizwe la ukuthi. Oh, imako ndoda, sikuphike manje isidingo sokuthinta ukapteni. Kanti khona okubalekelayo la kule ndaba? No, akukho nokuncane, but ngiyacabanga ukuthi ukapteni uwu-principal, nina nothisha. So njengoba nila kufuze ngabe uyazi ukuthi nize la khona enizokwenza. Ilokho ngizama ukukuthinta kahle kahle. Angithi yambona-ke Mbeje. Kade ngikhuluma ngokuthembana njengamanje, sefuna ukufonela ukapteni. Manini wemadoda. Kanti ukapteni uyazi kona kona kahle ukuthi nila nizokwenza le phanda phanda yenu? Hayi, uyazi ukapteni. Njengoba sila nje kuyaziwa ukuthi sila. Phezulu kuyaziwa. Mbeje. Yeah, so. Ngizokuthengela ama-gift angoba nami ngiyakuthanda. Hey, wenyosi mfethu. Awenze lo nyaka uphela umuntambo osebenza, ayikho phela lento baba. Hawu, kanjalo nje. Ya, kanjalo nje. Njengoba bengishilo ngolwesihlanu ukuthi mina mengafeyila ngiyasiyeka isikole baba. Oh. Pho indaba wathi awenze nalonyaka uze uphele ukuze uzohamba uyosebenza. Usunesho ukuthi uzofeyila? Hawu nyosi mfethu. Into obvious leyo ukuthi sizofeyila mina nawe baba. Hayibo, wathi mina nawe futhi. Wazi ngani ukuthi nami ngizofeyila? Hawu nyosi mfethu, ngiyazi mfethu, siyidomi thina soba u2 mfethu, ngeke kusalunga mfethu. Asiyeke silokhu siyibambezela sihambe sosebenza baba. Hayi Sikhova mfethu, sengaphasa mfethu, musukusheshe ulilahle ithemba mfethu. Eh nyosi mfethu, ayikho lento le, musulokhu uyikhohlisa ndoda mfethu. Abo mina nawe sami sogqoka umdansana lapha, sami sophanda njengontanga yethu. Ayingeke mfethu, mina ngikabi ready for ukubhekana nempilo mfethu. Ngisa-right ngila esikoleni mina. Hayibo nyosi. Phela musho njalo wena usho ukuthi wena awunankinga nokufeyila, usazobuza ufunda na next year ungafeyila wena. Ya mfethu, ngizobuya ngizoqhubeka mina. Hayibo nyosi, njengoba unathi Sikhova ngeke mfethu, ngeke mfethu. Iminyaka yami phela le imemezayo mfethu. Eish. Ari bra wami kodwa. Kodwa njengoba ukule minyaka kuyona mfethu, yezwa nyosi, usazoya high school uyofunda u5 years lapha. Mhlambe nakhona mfethu usazofika ufeyile futhi lapha. Shuthi phela wena uyoqeda uno30 baba. Hayibo, Sikhova ukhuluma kanjani mfethu, ukhuluma kanje? Hayi bo nyosi, ngikutshela iqiniso lana baba mfethu. Yabo wena uyisidomu wena mfethu, ngeke usiqede isikole baba. Yeke kulokhu uyibambezela sami sosebenza ndoda. Hayi baba, musungibiza isidomu phela mina. Hayi bo nyosi, yabo mina nawe nyosi mfethu siyidomu mfethu. Yabo lokho mfethu mina kufake la ekhanda lakho mfethu, kuhlale la ekhanda lakho nyosi. Akusho ukuthi mesingaphasa mfethu kulonyaka lo ngeke sisafeyila. Sazofeyila bra wami mfethu. Hayi kanye, hayi kabili mfethu, sisazofeyila kaningi bra wami. Hayi ngeke baba. Wena uma ufuna ukusiyeka mfethu isikole siyeke, mina ngizoqhubeka naso. Uyacabanga nje masiyeka isikole manje soba yini kusasa mfethu? Ngoba phela nawe uyazi mfethu ukuthi imfundo yona yakho impumelelo. Hayi bo nyosi mfethu, ayikho leyo nto mfethu. Yabo nyosi mfethu, akusho ukuthi njengoba sifeyila lesikoleni mfethu nangaphandle sisazofeyila mfethu. Singaba yigwili ngisho mfethu singafundile ndoda. Hayi ngeke baba. Hawu.